أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم صم بكم عمي فهم لا يعقلون. Ngicela u-Allah angivikele kuSathane ongathandwa. Egameni lika-Allah onomusa onesihawu. Summum, deaf, izithulu, abangezwa endlebeni. Bukmun, dump, imungulu, dump, imungulu. Umyun and blind, izimpumputhe. Fahum la yaqilun, abafuni ukusebenzisa umqondo. Allahu Akbar. U-Allah uyanitshela ukuthi niyizimungulu kodwa niyakhuluma, niyizimpumputhe kodwa niyabona, niyizithulu kodwa niyezwa. Anifuni ukusebenzisa umqondo. Lalela-ke, mcele umdali akuvule umqondo khona uzosebenza. Okwamanje umqondo wakho wena osakholelwa kuNkulunkulu lo waleli Bhayibheli, kulabo nkulunkulu engingazi ukuthi imuphi lo wena okholelwa kuye njengoba bengaka la kule Bhayibheli. Ingqondo yakho iphithene, ingqondo yakho ayithathi kahle, something is wrong. Kunamabhawodi angaqiniswanga kahle ebuchosheni kuwe wena osakholelwa ukuthi iBhayibheli liphuma kuNkulunkulu, wena osakhalela ukuthi yonke lokubola lokho abakukhuluma la eBhayibhelini abakukhuluma nangaye uNkulunkulu, ukholwe wena ukuthi leyo nto leyo ikhona. Ikhanda lakho alisebenzi. Lalela-ke, uzwe nje uNkulunkulu weBhayibheli. Allahu Akbar. Owami lo engimkhonzayo. Inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Ngempela u-Allah unamandla phezu kwayo yonke into. Ayikho into Allah emphicayo, emhlulayo, ayikhohlwayo, angayazi, ayikho. Kodwa lalela-ke lo engizokutshela ngaye la, bese uyazibuza wena mfundi weBhayibheli, wena okholelwa eBhayibhelini ukuthi ngempela uNkulunkulu yini loyo. Lalela-ke. Genesis 9 ivesi u-12. Genesis 9 verse 12. UNkulunkulu wathi lokhu kuluphawu lesivumelwano engisenza phakathi kwami nani. Okay, ake ngiyiqale kuverse 11. Ngizakumisa isivumelwano sami nawe. Akusayikubhujiswa nyama ngamanzi kazamcolo. Akasayikuza uzamcolo ukuba uchithe umhlaba. Isivumelwano, covenant, isivumelwano, isibopho. 12 uNkulunkulu wathi lokhu kuluphawu lesivumelwano engisenza phakathi kwami nani nazo zonke izilwane eziphilayo ezina ezinani kuze kube sesizukulwaneni sezizukulwaneni zaphakade. Lalela-ke 13 siyasondela kuvuthondaba manje. Ngizakumisa uthingo lwami emafini, uthingo lwamakhosazana emafini, lube luphawu lwesivumelwano phakathi kwami nomhlaba. 14 Kuyakuthi lapho ngiqoqa amafu phezu komhlaba, uthingo lubonakale emafini. 15 Sesifikile-ke manje kuvuthondaba, lalela ulalelisise. Khona ngiyakukhumbula isivumelwano esiphakathi kwami nani nazo zonke izilwane eziphilayo zenyama yonke. Uzwile ukuthi uthingo lwenkosazana lumiselane wenzela ukuthi angakhohlwa. Nkulunkulu wenu. Yike emise njalo uma kuqeda ukuna imvula bese kuba ne-rainbow, uthingo lwamakhosazana. Isikhumbuzo, kukhumbuza uNkulunkulu ukuthi angakhohlwa ukuthi hey, khumbula phela wathi awuphinde ubhubhise umhlaba ngamanzi. Nasi isikhumbuzo, angithi wathi wenzela ukuthi ungakhohlwa. uNkulunkulu lo okhohlwayo. Hhayi owami akakhohlwa. Owami Samiyun Alim, wazi yonke into, uzwa yonke into ngesikhathi esisodwa. Lo weBhayibheli lo wenu lo hayi lo uyakhohlwa ingakho enza ini isikhumbuzo sothingo lwani lwamakhosazana. Akuyena-ke mina lo engimkhonzayo, owenu lo. Lalela-ke. Eh Amanzi awasayikuba nguzamcolo wokuchitha inyama yonke. 16 Uthingo luyakuba semafwini ngizakulubheka. Yezwa? Dingeka ukuthi nokuthi aze alibheke, uma engalibhekanga ngeke alibone. Ngizakulubheka ngikhumbule isivumelwano esiphakade. Yothi nje imvula uma iqeda ukuna, mase livelile uthingo bese ngiyalibheka bese ngiyakhumbula ukuthi ayi konje ngenze isivumelwano. Ukhunjuzwa yini? Uthingo lwamakhosazana. uNkulunkulu loyo wakho wena okhonza uNkulunkulu weBhayibheli, hhayi wami. Ngiyakubonisa nje ukungcola okwenziwa amaRoma namaJuda la eBhayibhelini, kubhayiziswa wena muntu wakithi. Njengoba namhlanje unekhanda eliqine kangaka, ungafuni ukulalela. Uthi u-Allah awuzenzi, wenziwa uyihlo uSathane lo msebenzelayo. Wuye lo okwenza ukuthi ikhanda lakho liqine, kupheke itshe nekhanda lakho itshe livuthwe kuqala. Awuzenzi wena noFaro amadlela ndawonye. Awuzenzi. Sathane udlala ngawe nawe uyavuma. uNkulunkulu onjani okhohlwayo? uNkulunkulu onjani odinga ukukhunjuzwa? Ah bafethu, vukani manilele, vuke emaqandeni. Wake up and smell the coffee before it's too late. Sengathi umdali angasivula amehlo, asivule ingqondo. Noma ungithuka, noma ungisongela, noma ungihleba noma kodwa ungihlebe wazi ukuthi ngikutshelile iqiniso. Asidonse ebumnyameni asilethe ekukhanyeni sihambe endleleni eqondile. Wa akhiru dawana anilhamdulillahi rabbil alamin.